kumnandi ukuba umkhethwa njengoba nisibona sivunule sinje yingoba so celebrate Ubuntu Conference namhlanje it's our celebration asinalo uvalo sikhonza uNkulunkulu ngendlela esidalwe ngayo. Funda mamkhisi iBhayibheli yakho funda. uJehova wayesethi kuMose nakuAaroni lokhu kungumthetho wePhasika owezizwe makangalidli noma ungaze ungathwala isiphambano awubaliwe noma ungaze benesevatho esilingisa ukufa kwakhe owezizwe makangalidli. How did you break through? Bengalindele wena ukuthi ngaba khona umuntu oshadayo nawe kodwa kuzongena umshado kungalindelwe. That is why the conference ibizwa ngokuthiwa yini? Amanye amagama sizobuyiselwa kuphi esintwini. Sizolamba ikhambi lokuyovusa imsamo yabazali. Ngizothi mina namhlanje ikhambi lisekhona. Kade sasiye emaphasikeni sishumayela amazwi ayisikhombisa siphuma izima emakhaya singashintshanga sibuye inkinga kade siyishila isafana ke samba selimanya amagatsha selimile uma khofula abasindiso abathi banqedile uma fubu wasekuvala amehlo ngananje George mama mazizwe lakhe tasekhuleza uqhumana sangesibithiyo uhlisiyo sibavuza abafakazane oyithi umthanda ngehlaza besemthanda ngamafutho kabusa umemeza amagwaza athi amagatsha kasobusa enganothunywa yimpe mama begijima amathanjana akho wathi sonqedela vubu wahlala sasayidaba zasemgugundlovu uvamphatha behlabu baphunyuka zahle zasijajenge nhlifo uthavana simshaka semgugala semkhothame kuyasaba uba ngumqolandlela abakhethwa wale wakhimela intamo ukuba baqeda kafuna upapa bomlela namanzi kuyakubuzana izakhamuzi zeTable Mountain zathi mhlola mina Yonela esibonayo kuyakwaqoba umlilo wamatshe kwathula kwathi xoka ulalela kadaba ulalela uzulu omnyama ndlela simhlophe engani ufikela kampini wayikhibela kwasambazo walima amathongo maqeda hloko kusifihla kuyakwaqoma emgada wamameza igaga sepelo lathi mhlola mina Yonela engani ukabulele ubuleni ngaphulela abakhetha bathi umqala dlela umbhekile wayeza indabona kwasambazo uyafika idaba zasemgungundlovu ke kwasema the great one, the great Kumkani simshayile izandla eseza ngaphambili asimshayile siyahlala phansi. Ngiyabingelela abazalwana ngokusithoba. Ngiyabingelela baba wethu umprofeti Magejageja. Ngicela simene ngeenyawo simshayile izandla ezinkulu. Simshayile izandla ezinkulu bazalwana. Yes. Ngicela sivule uGenesis chapter 38. Sifunda uverse 29 wakhona. Ngicela asifundele uMamkhize. Ngizokhuluma nje lelo verse bese ngihlala phansi. Angizukuba mude. Just only one verse bese ngihlala phansi. Bingelela umakhelwane ukuthi sawubona makhelwane. Thana sikubuntu conference. Thana it's a year of right direction. It's a year of right direction. Ngitshele ukuthi nawe njengoba ula usendaweni right. Ukwi direction right. Thana kusazoba leads. Sazoba mnandi. Yes. Ngifundele mamkhize. Verse 1. Verse 29 mangaphosisi. Kwathi ukuba afinyeza isandla sakhe nangu umfowabo ephuma. Awuqale kwelingasenhla kancane. 28. Kwathi esabeletha omunye wakhipha isandla umbelethisi wathatha wabopha esandleni sakhe intambo ebovu wathi lo uphume kuqala umama uyabeletha uselebhawodi umekhulelwe kanti ukhulelwa amawele nikhona abazalwane lithi iBhayibheli uma esekushaya isikhathi sokuthi abelethe lithi iBhayibheli lo woqala waveza isandla sakhe asambe mdletshe ngizothandaza lithi iBhayibheli lo woqala waveza isandla sakhe nikhona abazalwane qhubeka ke mamkhize kwasekwenzekani kwathi ukuba afinyeza isandla sakhe nangu umfowabo ephuma wathi ufuzuleleni na ngalokhu
uma esecabanga ukuthi useqedile lo ozodeda angithi usebonile ingane iveze isandla lithi iBhayibheli lo obelethisa wathatha intambo ebomvu ukumaka ukuthi yilo omdala ophume eqala nikhona abazalwane lithi iBhayibheli waqeda wafinyeza isandla sakhe kuthe kungazelele bengayitsheli ukuthi usengaletha omunye umuntu lithi iBhayibheli lo omunye wangabe saveza isandla kodwa yena wazoveza ikhanda nikhona abazalwane ngoba akungiphunywa ngesandla kodwa kuphunywa ngekhanda nikhona abazalwane awutshela umakhelwane ethana kuphunywa ngekhanda makhelwane thana kuphunywa ngekhanda hayi ngesandla lithi iBhayibheli uthe mayisifinyeza isandla sakhe lo waveza ikhanda bamangala babelethisa ukuthi lo oseqhamukisa ikhanda ngoba besingalindele yena ukuthi kuzoqhamuka yena besilindele lo oveza isandla lithi iBhayibheli wabuza lo obelethisa what how did you break through ngoba besingalindelanga wena kodwa besilindele lo oveza isandla kuqala khona abazalwane kuthi angizosho namhlanje ukuthi kuzophumelela abantu abengalindelwe ukuthi bengaphumelela uthi angizosho namhlanje ukuthi kuzodrive abantu abengalindelwe ukuthi bengadrive kuthi angizosho namhlanje ukuthi kuzosebenza abantu abengalindelwe ukuthi bengasebenza how did you break through how did you break through how did you break through bengalindele wena ukuthi ngaba khona umuntu oshadayo nawe kodwa kuzongena umshado kungalindelwe bengalindele kuwe ukuthi ngakhona uprincipal kini kodwa kuzongena uprincipal how did you break through how did you break through uthi lo belethisayo bengalindele ukuthi ngaphuma lo ngoba besilindele ukuthi uzophuma ube sefakwe nophawu ngoba bekwazi ukuthi uyelo hayi kodwa ngizothi namhlanje abangafakwa ngophawu ngizothi namhlanje ebebengalindelekile ngizothi namhlanje ebengenathemba kubo ngizothi namhlanje ebegivaphiwe ngabo ngizothi namhlanje ebebethathwe kancane how did you break through how did you break through uzo break through umntana bemsebenzini bengalindele uzo break through emndenini wakho bengalindele uzo break through ehlotsheni kungalindelwe how did you break through hallelujah ngoba bakhona babonakala bengcono kunawo abashaya uphawu ukuthi bengaphumelela bese give uphiwe kuwe usubizwe ngephara lasendaweni kuthiwa ngeke kuze kwenzeke bese give uphiwe kuwe ubizwe ngelalavuka yasendaweni kuthiwa ngeke kuze kwenzeke but you'll get your breakthrough after this conference breakthrough is coming on your side after this conference breakthrough is coming on your side after this conference breakthrough is coming on your side we are in the right direction. How did you break through? Kuzobuza abantu umntana bemsebenzini uyothola ipromotion bethi how did you break through? Kuzobuza abantu uyongena emshadweni wakho bethi how did you break through? How did you break through? Buza umakhelwane ethana how did you break through? Thana ufuzule kanjani? Ufuzule kanjani makhelwane? Uzofuzula mntana bebe kumuthi abathakathi bethi ngeke uze weqe la kodwa kusasa bekubona ungaphesheya how did you break through uzobreak through mntana bazomangala ukuthi kwenze njani kanti ufike kwamagejageja mntana akekho ongena kwamageja nga break through akekho sebenzisa ikhombe nga break through akekho sebenzisa ikhuphula nga break through how did you break through how did you break through sime ngeenyawo uzawuphumelela sebelahla ithemba bethi ngeke kuze kwenzeke kodwa ngizona ukuthi namhlanje how did you break through
abanye sebelahla izandla kuthi kuthiwa ilala vuka. Hayi mntana wami ngizosho ukuthi nabahlekile basheshe bahleka kanti inkosi kuzwile. Nabakuthathe kancane basheshe bakuthatha kancane kanti inkosi kuzwile. How did you break through? Your breakthrough is on the way. After this conference, your breakthrough is coming. Your salary is coming. Your promotion is coming. Your marriage is coming. Your car is coming. Your house is coming. Your promotion is coming. How did you break through? How did you break through? Nyanibingelela bakhethwa. Hey, kumnandi ukuba sekhaya. It's been long ngingekho. Ngikhona le ndawo nasePretoria. Kodwa ke kubhlungu bazalwane ukudisconnecta nomprofeti uMagejageja. Ngikhuluma nga a specific prophet okunguMagejageja. Akekho onjengaye. So tshela umakhelwane ukuthi ubusisekile ukuba kuMagejageja. Sengiyabala Nkosi ukuhlongenzele khona ibeka yamangala uthando nalo ngami sengiyabala Nkosi okuhlongenzele khona ibeka yamangala uthando nalo ngami. Unthandile uNkulunkulu bakithi. Tshela umakhelwane ukuthi sengiya understand. Benginga understand. Sengiya understand. Ukuthi why ngila. Uyabona ubaba mina ongikhiphile eBhayibhelini kakhulu. Ngathola ama contradictions amaningi. That is why the conference ibizwa ngokuthiwa yini? Amanye amagama sizobuyiselwa kuphi? Esintwini. Yes, hallelujah. Sibuyiselwa kuphi? Esintwini. Ngendlela ebesenza ngazo izinto kwamandulo. Fanele sibuyele khona. Kuyokafika kimi kuthiwa niyayibona msi cellphone. Ubaba uphatha iPhone ne? Khona abanye aphatha iSamsung angithi. Kodwa uma uzicharger lama phone wethu zonke zidonsa umlilo angithi. Samsung idonsa umlilo, iNokia idonsa umlilo. Yini iPhone idonsa umlilo, right? Kodwa i-charger ya iPhone nanoma idonsa umlilo ayikwazi ukucharger ini. Yes, Samsung ayikwazi ukucharger ini. Tell your neighbor ukuthi I'm now connected to the right source. Hallelujah. Bazalwane angizoba mningi namhlanje. Ngizobonga nje ukuba khona ngaphathi kwendawo ngoba kubhlungu ukuhlala kude nalo baba. Nale social media, it's not enough to connect with him. It's not enough. That's why ngishala njalo makangale ngenza show ukuthi ngibakhona. Ngizokwenzani? Ngizoconnecta to the
right source. Hallelujah. Ngiyabonga abazalwane, anginawo amagama amaningi angifuna ukuthi isikhathi la ngaselfishane nje ngithanda ukubonga ngiyajabula futhi uba khona ngaphathi kwendawo futhi ngisazobuya bazalwane khona into engisazilungisayo kodwa ngisazobuya ngibe khona ngaphathi kwendawo. Hallelujah. Hallelujah. Unale ngoma wena mamkhizelo obuyihlabela manje ukuthi uyezwakala uma ese angihlabelele yona ngiyabonga ngihlala phansi. Kunomehluko kuyezwakala umesekhona usimagade kunomehluko kuyezwakala yenumesekhona usimagade kunomehluko Singahlala phansi bazalwane. Ngithanda ukubonga kakhulu kumprofeti ngethuba sibingelele baba. Ipulpit lamprofeti liyasinda. Sibingelele bonke abafundisi nabakhethwa bonke. Nama ngizoba mude ngizoba mfishane nje. Usekhulumile ubaba Kumkani wakhuluma ubaba Mahlangu. Kuyavuka kumina mangabethi ubaba Kumkani, how did you make it? Bazomangala ukuthi how did you make it? Athi ubaba Mahlangu uconnect endaweni right ngoba ukwazi ukuthi umuntu uhamba uyoconnecta kwenye indawo eyaka Samsung ayihlangani neyaka iPhone. Kuvuka kumina ukuthi kwake kwakhona isizwe sithizeni bagula abantu bakhona kwakhona obuzayo ukuthi kanti ibalsam alisekho yini leli lisindisa abantu. Uthema ngabethi ubaba Kumkani bazomangala namhlanje mina engingakusho ukuthi sabantu abamnyama ku Ubuntu Conference uday number 1 namanje ibalsami okuyisihlahla sokuphilisa abantu abamnyama sisekhona. Ibalsami kulela lizwe kwakuyisihlahla ukuthi noma ngabe siphi isifo naso ukhuphukele kuleyo nto abamese uyosithatha uyohlikihla. Ngizothi sesikhohliswe kaningi sathatha izinto zakwezinye izizwe sasenze zethu zangasebenzeli kodwa ngizothi nelethe ibalsami lisekhona njengoba umprofeti agcotshelwe eMaritzburg ukuzosindisa ngizothi ikhambi lokulapha mina nawe namhlanje lisekhona ngoba njengoba ngumuntu omnyama ngizalelwe eAfrika uNkulunkulu wabeka isihlahla ukuthi sizongiphilisa. Ngizothi mina sizolanda ikhambi lokuyovusa amakhaya, sizolamba ikhambi lokuyovusa imsamo yabazali. Ngizothi mina namhlanje ikhambi lisekhona. Kade sasiya emaphasikeni sishumayela amazwi ayisikhombisa siphuma izima amakhaya singashintshanga sibuye inkinga kade siyishila isafana kodwa namhlanje omunye unyaka sizobuyisela ubuntu ebuntwini sizothatha amakhamba kithi siwabuyisela emakhaya. Bazomangala ukuthi wenze kanjani. Bamangaza ukuthi ngoba besithi sivalile saqeda kanti abazi ukuthi wena umkhethwa ufikile wazolanda ikhambi wathatha konke wathi ngizolanda nokuba bomkhulu okwalahleka ukuthi akubuyele emuva akubuyele ekhaya. Ngithi mina ikhambi lisekhona bakhethwa
lisakhona uthi is there no balsam uthi kanti akekho yini umelaphi ngizothi mina likhona ikhambi ukhona umelaphi ukhona wenza konke omunye unyaka lona babhizi nezinto zabo kodwa thina sizolanda the right ingredients ngoba kunamabhodo esiwashile sifuna ukwapheka avuthu manje sikwazi ukuthatha ongakona sikufake ngoba mangabe upheka into engayona noma isingena emlomeni uyaqala umzimba ureact ingakho sinezifo engalapheki ngoba sifaka ongakona kodwa namhlanje omunye unyaka noqalayo ukufika ngithi mina ufika endaweni right ngesikhathi esiright uzolanda kuyikona ngizothi mina lisekhona ikhambi sekhona umelaphi sazojika izinto ziyajika ngizothi mina abanye bazothi bephuma la bathi kanti kuleli bandla ubuye kulona wenzani ngoba uthema ngabe ungekho kwanezinto ezinyakazayo ngoba wena kade uye kulela bandla uthi hayi lingamangali bangixosha ama ingredients ayiwona ngilungisela nina abanye basenzela ibona kodwa benzela abantwana babo. We are breaking all the curses. Mhlamba munye sengihlala phansi uthi mina abazali bashona abazali sengisele ngedwa ngithi it's okay ukuthi ubaba idlozi lomndeni alifi njengoba usele wedwa ingoba wena ozoba idlozi la ekhaya lokuzolungisa ukuze nabalandelayo bafike indlela isivulekile. iBhayibheli purpose yalo is to kill and destroy the spirituality of a black man. iBhayibheli nawe mawungasona islima because each time uzo defend iBhayibheli fanele ube emotional. Why? Ngoba iBhayibheli lizela ukuzobulala ispirituality somuntu ukuze umuntu aphile ngesoul nangomzimba. Ayikho incwadi eyake yakho umuntu kwikomoya lakhe futhi asikho isikole esake sakha umuntu kwikomoya lakhe. Umuntu wakhiwa imikhuba yakubo yemimoya yakubo. Yonke into ene guidance ukuthi ufana uphile kanjani uboyibhasopa. Impilo idedelwa kumoya ukuze impilo ifunction. Ngiqala la. Why single celebrate Pasika? Deuteronomy Exodus. Bathi bani? Exodus 12 verse 43. I'm going to just give you a reason why. Why ngoba ezami ngekuzizwe kungcono ngushonise kuyo lencwadi. Okholelwa kuyona. Verse 1, verse 43. Please quickly. Exodus 12 verse 43. uJehova wayesethi kuMose nakuAaroni lokhu kungumthetho wePhasika. Kumthetho wani? Angithi yabona ukuthi iPhasika alikho mayelana nokufa kaJesu, kuyimalana necelebration yesizwe sabaJuda, hayi isizwe sabantu abamnyama. Ayikho insila yomuntu omnyama ekuyiPhasika. Ningizwi? No, ayikho insila yomuntu omnyama ekuyiPhasika. Yonke into nePhasika yinto yamaHebheru. Futhi iPhasika kuyona into kaJesu, into eqale way back before no Jesu abekhona. iPhasika umkhosi owawucelebratewa abaJuda, hayi abantu abamnyama. Why njalo ngePhasika thina singene engozini siyafa abelunga bekho? Ingoba ayikho insila exhumanisa wena nePhasika. Ma ucelebrate iPhasika uvikelwa iziphi insila? Ziphe zabakwenu ezidefenda wena. Ispirit
Ispirituality sakhiwa imiphefumulo yabantu bakini. Ispirituality sakhiwa imvelaphi yomuntu. Each time umuntu enyakazisa imvelaphi ongasiyona yakhe wenza labo banikazi bemvelaphi baphakame kunayi. Ngizophinda ningizwanga. Sonke isikhathi mawunyakazisa amadlozi akwalithuli kuphakama bapha abantu. Mawunyakazisa amadlozi akwamahlangu kuphakama bapha abantu. Mawunyakazisa amadlozi abamhlophe kuphakama bapha abantu. Exactly. Ayikho into ehlanganisa umuntu omnyama nephasika. Akakaza felwe umuntu omnyama ngephasika. Now namadeji la abantu bakini abalala ngawo ongaba yiphasika lakho ongawa celebrate. Now uneinsila zabantu bakini onendlela ongazinyakazisa ngayo. Akuqalanga ukufa ngamaJuda. Ngicela ukuphinda futhi. Akuqalanga ukufa ngamaJuda. Futhi ake ngisho into ezovele angazi noma ngenze njani noma ngadecide ukuthi uyangishiya namhlanje. Futhi ayikho into efika umuntu izogeza izono kodwa ukhondolo ingalugezi. Ngoba izono amacala oyihlona wakho. Awuzenzeli wena amacala. Wenziswa igazi elingaphakathi kuwe. Njengoba kuthiwa phakamisa isandla besizono ziyathethelelwa. Zathethelelwa zawashwa kanjani kodwa ukhondolo lwasala. Sihluphekile silo sitshela ukuthi izono zethu zagezwa. Sicakekile silo sitshela ukuthi sizongena ezulwini. Sizongena kanjani izithembiso zasemhlabeni singakazitholi. Yini eyenza umuntu omnyama abe oppressed? Umuntu omnyama uzicindezela yena ngoba ukwenzeka kwezwe la kamoya kulimaza izwe lasemzimbeni. Njengoba ubusiness ithixo lalelani nikhombisa ispirituality asimsebenzela umuntu ongasona. Hamba uyobuza abafowethu abakhonze emaSulmaneni bagcina ngokucela akekho ocebe njengamaSulmane ngoba bakhuphula ispirituality sezinye izizwe ayisapho. Sifile isizwe simnyama sife kuphi? Sife kwikomoya kuqala. Asisifuni isintu. Siyasithanda isiChristian. Asisifuni isintu. Siyasithanda isikholwa. Uzaphumelela njani unganyakazisi insila zakho? Ngoba umuntu uphakama ngedlozi lakhe. Ingakho umuntu mayephumelela kuthiwa unomsamo okhanyayo. Kuthiwa unedlozi elihle. Silibona ngani idlozi elihle? Ngemiphumela emihle. Lizoba nemphumela kanjani ubhizi namadlozi abanye abantu? Azophumelelisa abanikazi bawo. Amadlozi obhizi wagovuza angeka kwenzele lutho njengoba kade athi ngqongqoza uyangqongqoza abamhlophe bayaphakama ngoba ungqongqoze eminyangweni ophakamisa amanye amadlozi ongasiwona wakho. Ningizwi? Kade ungqongqoza usaphethwe namhlanje ufika ungqongqoza uapplyela ipromotion kupronyotha umlungu okuphethe ongafundanga ongenayo qualification onayo. Why? Wena osuke wayompromota ngokuyophakamisa idlozi lakhe ngesonto esontweni. Mawuphakamisa idlozi alimphakamisa umuntu ongasiyena umnikazi walo. Listen. uNkulunkulu zonke izizwe usidale zaba ama cellphone angafani zaba nama charge angafani. Noma ungayipressa ngenkani ingene emgodini la kuchargewa khona icharger kodwa umlilo ngeke izufake ngoba khona intambo engekho econnecta nale. Awunyangizwa?
kunini nimemeza nithi Jesu Jesu kodwa kuze kube namhlanje umlilo ungeni shintshichacha shintshichacha shintshi spirituality funa yihlo nonyoko la bengakhona funa indlela yesintu okwakwenziwa ngayo funa indlela yesintu kwakwenziwana endulo msufostelela banga nje namhlanje bathwele iphambane emgwaqeni bambe badiyazela ba actor ubudlozi besilungu bathi sabethelela imvana mabeqeda lapho umsamo njani othi uthetha kodwa ungakhombisi nokuthi uzwile funda ke ngihlale phansi ngithe ngizosonga to 10 minutes yes uJehova wayesethi kuMose nakuAroni lokhu kungumthetho wePhasika owezizwe makangalidli safuna ngimi funda mamkhiza iBhayibheli yabo funda uJehova wayesethi kuMose nakuAroni lokhu kungumthetho wePhasika owezizwe makangalidli noma ungazi ungathwala isiphambano awubaliwe noma ungazi benesevatho esilingisa ukufa kwakhe owezizwe makangalidli uhlanganiswa yini nePhasika uhlangana phi nePhasika ngoba owezizwe makangalidli mau celebrate iPhasika uempowerisa labaya ababanika sibalo ngoba umgomo walo uthi owezizwe makangalidli owezizwe uhlangana naphi nePhasika wemuntu wesintu funda mamkhize bacabanga ukuthi kusho mina uJehova wayesethi kuMose nakuAroni lokhu kungumthetho wePhasika kungumthetho kuyini mawuphula umthetho wenze njani uyaboshwa ngithi ingakho uboshiwe ubusonta Jesu ngiyakuthanda wephula imithetho uboshiwe imali yakhe iboshiwe kodwa ubusy for 5 hours uhlele esontweni rakha bashanda wephula umthetho ngoba ngokwePhasika owezizwe makanga lihle kungumthetho abawuphula bodwa ningangifaki mina lokhu kungumthetho wePhasika kusho noma ungashaya izandla uthi siye ePhasikeni mase kudliwa ngekudle ningizwa aningizwa noma ungashaya izandla uthi hawu siyaye ePhasikeni ufike khona ePhasikeni unikele ukubadlula bonke kodwa umthetho awushintshi angeke wadla ama benefit azodliwa abanikazi bePhasika angizwa webakhethwa thina celebrate ama holiday oshaka ngoba awetha kuona obezizwe sifuna ama holiday odingane sifuna ama holiday osandlwana into ethinta thina owezizwe makanga qhubeka mamkhisi kepha zonke izigqila ezithengwa ngumuntu lalela ngifuna ukubuza into eyodwa ngifuna ukukhombisa amanga necontradiction abaseGibhithe babecindezela abakwaIsrayeli ngithi sebeyithatha abakwaIsrayeli igqila beqilaziwe nabo funda mamkhisa kusho mina lalela kepha zonke izigqila izwa manga alento idefender uzukhipha amehla beumfo uthi ulive according the scripture njandini mgodoyi izwa funda mamkhize funda izinja zizwe funda mamkhize kepha zonke izigqila ezithengwa umuntu ngemali yakhe mazilidle uma zisokiwe izigqila ezithengwa ngomuntu labantu bagqilaziwe kodwa bathenga igqila kanjani
Isigqila sinesigqila. Namanga lento. Isigqila sinani? Kuthiwa ke nanku umthetho wakhona. Igqila ngelinye ilanga ngiyokhuluma into ethi ukuthi usokile akwenza ube indoda engcono. Ugcina isiko nje lezinye izizwe. Lokhu kusoka kwakuwusiko lwabo. Uma isigqila babekubona ngani ngokuthi usokiwe. Babethatha amajwabu beyokwenza iritual yabo ngawo ngoba kwakunesithixo samajwabu. Nawe nje obusoka nje esibhedlela ulazi ijwabu lakho liphele laphi. Babe kwakunesithixo esasikhonzwa ngamajwabu. Ma ubaba wasekhaya esenikelile ngejwabu lakhe efanele athathe lesigqila ayonikela ngalo esithixweni sabo. Nyangisa kuthiwa ke loyo ijwabu lakhe eselinikela isithixweni vele sesimphethe ngoba ngesikhathi enikela uNkulunkulu wethu wangenwa imimoya yethu akayona inkinga kodwa lo esingakamsacrifice akangalidli iphasika ngoba ngasijikela endleleni. Funda mamkhisi funda. Izihambi noqashiweyo mabangalidli. Baqelazwe kamnandi labantu banezihambi banama visitor baphinde futhi babe njani babe nani nezisebenzi kodwa kuthiwa ibona babesetshenziswa kodwa banezisebenzi futhi. Funda mamkhisi. Liyakudliwa endlini inye. Ya. Ungaphumisi lutho lwenyama. Ya. Ngaphandle kwendlu. Ungakhiphi lutho ngase kwenzeke kudle laba baseGibhithe kade baqala ukusizonda abamhlophe. Funda mamkhisi. Liyakudliwa endlini. Ningaphumisi lutho lwenyama ngaphandle kwendlu. Ningaphuli ithambo lalo. Ibandla lonke lakaIsrayeli liyakugcina lokhu. Ibandla lonke lakwaIsrayeli liyakugcina lokhu. Ngicela ukubuza ibandla lakaIsrayeli na. Nini enigibeza belungu phambi phezulu ni busy no 25 December iChristmas ibona o Passover ibona ingakho mase besicolonize abasiphuca iCalendar basinikeze labo ukuze siphile ngokwe date yabo ngokumonitor ibona si celebrate ama holiday abo. Mahlangu iChina ikazi colonize ayu celebrate uChristmas ngo 25 December February ne from January to February, middle of January and the middle of February. Uzophela la go 15 February uChristmas wamaChina ngoba bakazi bacolonize. Ethiopia I celebrate Christmas ngo 11 September ngoba ikazi colonize. Wonke amazwe acolonize wabona ngani 25 December. Ekubeni 25 December thina sithi uzibandlela. Shuthi suke kunotshani kukhule yonke into okuvaleka indlela. Thina ngesikhathi kuvaleka indlela sithi sizovula siphambana nemvelo ngokwekhalenda leAfrica singabantu abaphambene nesinto makufanele sibonge siyacela makufanele sicele siyabonga yingakho sinemkhuleko engaphendulwa makufanele senze isinto senze isiChristian konke kwethu kuphanjanisiwe kuphanjaniselweni ukuze siconnecte nemimoya wrong noma usebenza uphambane neorder uphambana kanjani imali yakho ngokucelebrate le mimoya yabo uthi uyikhiphe ebank ifanele iphindele kubona uthenge ngayo iziphele ngoba imali engafikelwe. Bayilethela into eyodwa lencwadi ukubulala ispirituality sabantu abamnyama ngoba umveli nqangi wayevele khona kubantu sasikhuphuka intaba siye konomkhubulwane ngokwendlela yasendulo. Lalelani ngentshela noma ningathi indlela yasendulo yayisicindezela kodwa yayisenza siphile kahle yayinama result
lena isicindezeli zazingekho igebengu bengekho abahlwenguli ingakafiki lencwadi yathi mayifika yafika nomthetho ophambene nesintu abantu balahla isintu baba izilwane ingakho sinobulwane omngaka budalwa ilesi spirituality esilong sine confusion njengabantu abamnyama siyazama ukuconnecta nemimoya aconnecteki Buyobuya kanjani ubuntu ngokubuyela kwisintu Angiphinde futhi buyobuya kanjani ubuntu bubala ingcebo ubuntu bubala umhlaba ubuntu bubala impilo ubuntu bubala ukungasweli yonke lento iyobuya kanjani ngokubuyela kwisintu asibuyele emasisweni Awunangizwa Sibuyele kuphi Asibona abantu bemthandazo siyaphahla indlela esithandaza ngayo senze njani siye emsamo siyophahla asinazi ingelosi sinani sinamadlozi bese siba nemimoya ekwimvelo sibe nemimoya esemanzini sibe nemimoya esesihlahleni siconnecta kanjani imimoya asakhona ukuconnecta nemimoya ngoba iformula silahlile idlozi lakini kade lagcina ngikusurprise ngikutshela something likuphathele yonke lento oyithandazayo manje lithi lisakulalela uthandaza liza ukuthi akakhulumi nami Ningizwi idlozi lakho linayo yonke lento lithi Mahlangu lisalalela ukuthi nanga umntwana uyakhuluma egcineni ushaya isignature ethi angikhulumi nani sijikelwe igazi lo baba mkhulu emathuneni kwafika umoya kimi ngelinye ilanga ngazi ngisherelani lento Ntakabhengu ngiyilalela uvuke ngifonele omunye umfowethu oseduze nendlu lami Isilo samabandla ngimtshele ngithi yazi ukuthi sabheda kuphi mhla sibekwa izandla amaKristu mhla besithandazela ngithe ngithandazela ngithi inkosi ubani ozongigcoba yathi imimoya kade sakugcoba ufuna ba ngathi ubani ozongihlalisa esihlalweni bathi kade sakuhlalisa ufuna siphi ngathi mina ingcono kube khona ozongibeka izandla bethi akubeka izandla umkalile yini ukuthi niyalingana noma nilingana uyazi izinye izinto zabantu zivelwa yini Mahlangu ubekwe izandla umuntu ongaphansi kwakho ngoba umuntu makufana ubekwe ingane izandla wenze njani makufana ubekwe izandla umuntu omfishane kunawe wenze njani yena bese bubuka ekhande bemude kunawe ngithi kuyingozi nokuhamba uthandazelwa ubeka izandla abantu abangaphansi kwakho ngokwezinga lemimoya kwafika bengathi ngizungezwe amakhehla amaningi kukhona ngisho laba belizonto kuthiwa amaJericho befake igqoko zinde zinjeya kwaqhamukela lodwa ikhahla mina lathi ufuna ukugcotshwa ngathi lathi manje uthathela phansi umsebenzi esawenza sawuqeda thina ngathi mina umsebenzi wami bathi sakugcoba ucanga ukuthi wena yini bangibalela abantu abafikele bamba amahulche babamisa labathi yamkhumbula usibani bani wafike njani ukuba sasingagcobanga wayizophila kanjani bathi usibani bani wayizokhululwa kanjani bathi ke awusophinda uhamba ugoqela abantu uyoholwa imimoya ningizwile kodwa ngoba indlela yakho yaziwa imimoya ephezkwakho imimoya ephezkwakho mawubiza imimoya esecaleni imoya yasecaleni izokholela ukuthi hamba uyophakamisa abantu bakubo wena usale uhleli phansi le mithandazo esiyenzayo yiye esicindezelayo
ngoba sihambe sikhuleka kuwo wonke ama-altars kwimisamo ongasiyona yethu. Yiphasika omama bethu bazobuya bengene ezikweletini, idliwa yini imali? Idliwa imimoya ephakanyiswayo. Angiphinde futhi aningizwanga. Njoba siye phasikeni khona omama bethu abazobuya bengenayo imali, idleke imali bethandaza. Kwasho ukuthi bathandaza izithixo zabacindezeli, bacindezeleka kancane kancane. Khona bayokala umashonisa on Monday. Mabethi bayabala bayazi imali ukuthi bayishonisephi. Intshontsho eyimoya. Owezizwe akayikulidla iphasika. Awulidle kani iphasika? Ngingowezizwe. Okay. Athi ngikufundise something ongayinaki. Owezizwe akayikulidla iphasika. Bese ethi uNkulunkulu kubona kule Leviticus manifika kulowo nedlozi aniyuphendukela konjani? Aniyuphendukela konjani? Uright onodlozi kodwa nenomthetho. Bona bawugcina ngempela umthetho. Umuntu onedlozi bamkhanda ngamatshe. Uyazi bamkhandelana ukuze kungabi ne direction. Ngoba makukhona umuntu onedlozi kune direction. Babe ngamkhandi ngamatshe ngoba engafanele ukuphila. Yini uma benoNkulunkulu omkhulu bangamnika ideliverance bambulale? Aningizwanga nonke. Angiphinde futhi. Ngicela abantu ababili bezela. 2 people kitchen. Lo asithi unedlozi. Nanti idlozi lakhe la. All right. Lo akanalo idlozi. Bese fika uNkulunkulu obadale bobabili. Obenze njani? Obadale bobabili. Lo uNkulunkulu lo othe amaKristu angabi nesithembu kodwa uAdam wayenabafazi ababili. Ngisho lo iBhayibheli umfazi oqala kaAdam akuyena uEva ulili. Njoba nje ungaganile waphuma emshadweni ophiwo wabakini ngoba ubalekela ukuthi sesithenjini kanti ubalekela ubizo lwakini noma kusesithenjini nawe wawunendawo yakho yoyidlala ukugela ekhaya wawuyeka wena umendo mhla ubhanqiwe. Aningizwanga futhi. Angiphinde kuzababanga la awushadile ublame uNkulunkulu wanginika umshado kodwa ngesikhathi ekunika uNkulunkulu wanginikeza indoda esesithenjini ngoba idlozi layo laya kwabakini libona isidingo ekufanele izosenza. Kwasho ukuthi iChristianity phezulu wasinqaba isithembu wathi awusifuni kanti ngesikhathi awusifuni isithunzi ureject idlozi lakini okuyilona elihambela ngalala lafuna lo mendo. Islima umuntu wesifazane oyeka umendo wakhe ngoba ethi ubhanqiwe. Umuntu wesifazane mayebhanqiwe uyemsama yobuza ukuthi intando yenu mangayona intando yenu ngiyazi kuzophela kodwa makuzokwakha umuzi aqhubeke ke phezulu kuyaphambili. Ngisho umuntu wesifazane ozaziyo ozigatsha ngesintu sakhe akahambe bebese vulana namafoni amadoda uyemsamo ethi ngezala ngiyithi ngiyintombi nangilanda nazongenza umfazi nalokho engehlulayo nizongiphatha ngibe namandla okunqoba. Mayiphuma indoda sala umfazi eyoguqa emsamo ethi angishisa impepho ngoba ngivumelekile kodwa umyeni wami uyaphuma kunamabhubesi ngaphandle phuma naye. Phela iChristianity yezela ukuzobulala isiko. Kwathiwa nje hayi uAdam wayenomfazi oyedwa. Umfazi oqala kaAdam ulili wamiyekela ukuthi idivorce ayiqali ngathi yaqala ngoAdam. The first man who divorced man. Khona lokho divorced ngishaya isingisi right. Shaya bam. A first man who divorced njoba uhamba uqasha wena ukuthi udivorced uyazi bani? uAdam lo bukela kuyena. uEva second wife again first wife. Siyeke ke iquestion ukuthi ngoba uAdam kuthiwa umuntu oqala noEva uLead wayevelaphi. So iphendula ngelinye la. Mawungiphikisa ngene efonini yakho manje uthi first wife of Adam.
Ubuntu Conference. Kanti udefend into ongayazi. Aqalanga ngomagejageja ukuthanda abafazi ababili noma abathathu noma abahlanu noma bangaki. Kwaqala ngoyihlu Adam. Aqalanga ngokumkani ukufeba. Ngenza isibonelo. Ngiyaqolisa ukwenza isibonelo ngento ecishe iyele ngakhona. Ngiyadlala. Okay, aqalanga ngokumkani ukufeba. Kwaqala ngoAbraham ubaba wezizwe eziningi waba nezancinza nabafazi. Funda iBhayibheli lakho. Kwaqala ngaye. Manje yini enza amadoda angakontroleki abanjwe eChristianity? Azama ukufana noAbraham ingakho ebamba umoya kaAbraham. Ifeba nokhololo umoya kaAbraham. Why esontweni igcwele umoya ofebe iBhayibheli likhuluma ngobufebe. uDavide wadla wadla umfazi wesosha lakhe uCommander in Chief wathi mayiqeda kudla umfazi kaCommander in Chief wabona ukuthi usemimithisile wambulala. Kade kwaqala kubhubhunjelwe esontweni kube west ngoba abantu balahla amadlozi kanti idlozi lona elibamba isimilo somuntu. Ethi umuntu uyolala lithi idlozi ngiclean me. Mahlangu ngake ngathola intombi enhle yayisindisiwe yayishiphuphuzela ngoboya. Hey wayemuhle umntana omuntu. Lalela Mahlangu ngayithatha. Sahamba nayo sekuyilanga ngiyinika omunye umfana umfundisi khona insindisweni. Ethi unginikeza ubest wakhe esontweni. Ngayithatha Mahlangu. Sathi masiyolala naye. Ngasabathe. Yasabathe yathula into yamadoda yathula imawuzeni yathi du. Ngaphuma ngaye etoilet ngayophuza amanzi. Ngayibamba ngathi kodwa Thixo wami ungishiyelana. Ngabuyela ngaphakathi ngasabathe yasukuma ngise toilet ngayizwa ukuthi isukumile manje imile ngathi ngiyafika khona. Ngathi ngithi yathi bhuya waphansi. Ngathi nanki imhlola yami. Ngathi mntana make sikhuleke ngabamba isandla ngathi baba noma yini angikwazi ukuphuthwa yilo mzuzu namhlanje. Ngathi mangiqeda ukukhuleka ngaphinda ngaphenduka hla. Ngathi ngithi yathi Moses down. Ngathi ngiyayikhokha. Yathula yathi du. Yathi empty inhlamvu azikho. Kwasekuseni ngiphoxekile angidlanga ngisho ibreakfast ngaba nendlela ephuthuma. Hamba mntanami. Iyahamba ingane. Mayihamba yayoxoxela lomlisa. Mayimxoxela iyamtshela hawu lo muntu onginikeze yena lutho ushukela ungaphezulu akunyakazi lutho. Bamba. Athi kimi hawu ngizwile wayitshela ukungidelela athi madimoni ngoba ngifuna idlozi athi amadimoni ngizwile ukuthi ushwebile. Ngithi mina hayi siwa ngizwe ngicaswa mina ayisuka lento yakho nginikeze uninomoya ongcolile yakhipha izisu idinga ukugeza idlozi lama lifuni. Athi lo nayo namanga intombi into le siyayazi ihlala kamfundisi. Ngithi mina hayi hamba uyitshela ukuthi ngithe noma ngangihleba kodwa ayitshela iqiniso yakhipha izisu. Ngisho nami ngiyazidefenda ngizimoya ukucasuka. Ahamba yokuyona ohlala nayo phansi afika athi hey lo yamuntu uyingozi kabi. Uthi uvundulula ukuthi wena wakhipha izisu iveli khali intombazana. Ithi njengoba ngihlala kumfundisi anginabo abazali ngaxoshwa. Umfundisi ulala nami mase ngikhulelwe angikhipha izisu. Hawu nyangizwa. Lalela kwangathuli mina kwafika idlozi eliphebeza. Lathi not today. Sesiclean kangaka uphinda usibuyisele odakeni. Ngoba umuntu wesifazane okhipha isisu mawulala naye
mawungayena ubaba wakhe waleyo ngane mawungena kuyona lengane igijimisa obambelela kuwena ngoba yazi ukuthi indlela eyafika ngayo kushuthi uyise bese ibhade fanele lehlele uyise lehlele wena kodwa kwasho ukuthi umkhombo wendlela ithonga liphakeme lathi not today ngiyathandaza as we connect ku-Ubuntu Conference sengathi ihibe la ongena khona kungasukuma idlozi lakho lithi sekwanele sengathi lingakuvikela kufika indoda enhle iphethe ingculazi iphethe imali uthi ujabula lithi idlozi khona ukusithakela ongakakwazi ayangizwa manje wakwakhala ujabula emva kwesikhathi uthi wewe ngiyabonga ngabe yimloya ya aningizwanga nonke ake ngitshela abantu abadivorceayo wake wakhala kuthi emva kwesikhathi uthi uyabheka uthi inkosi ngiyabonga ngabe yimloya ya angizwa futhi khona bazophuma la kuphela ama relationship ethe ngenkonzweni ngabuya ngaliwa kanti indoda igange nomuntu oneshwa oneshobolo uthi uyabuya namhlanje ungakhala kodwa emva kwesikhathi uyobuthi inkosi ngiyabonga ngabe yimi lo wakhulelela indoda engondli inkosi ngiyabonga ngabe yimi lo ginga amaphilisi ngibuyele la ngivale lo elikuyidlozi uNkulunkulu badale bobabili futhi kwawuyena ovula ientrance yongena kwemimoya wavula ientrance yongena kwedlozi la ngena kulo azilala isonto la ngizokuvula amehlo lo wakwaIsrael uyintandokazi kaNkulunkulu bese ethi uNkulunkulu loyo elikuyidlozi akobulawa umzalo njani othenye ingane zakhe engabe ukhipha umoya angawufuni maye engawufuni ireligion umzalo njani othe yodwa yezingane zakhe ayife ibulawe ngoba ingena umoya othize mina ngazi ukuthi umzali ingane kithi seyidakamizweni ihluphe endaweni uyothezwa kuthi umphakathi uyayishaya inseka zivuke ethi awu ngicela nisale sendimiyeka sekwanele kodwa lo okuthi ungcwele useBhayibhelini uye okhipha instruction ukuthi enye yezingane zakhe ayibulawe ibulawa ukufa kubhlungu ikhandwe ngamatshe ize ife ngenxa yomoya wedlozi ayikho lento asibuyele emadlozini kugangwa ngathi la ngoba vele njengoba sesinabantu bakithi abahamba automatically asiyichuzela ukuba nedlozi sazalelwa kulidlozi sekusho ukuthi siwukudla kwamatshe bamba usethi ke lo ungaphendukeli kulaba bana njani bese ethi ophendukela kunamadlozi nayo yokwenziwa njani uyobulawa ngempela abaJuda bangaphendukela ngoba namadlozi ngoba bayazi ukuthi uma uya komuntu onedlozi njani why laba babekhohlakele babentshontsha igolide bantshontsha yonke into yaseGibhithe by the way eGibhithe kuseAfrika babentshontshe yonke into yaseAfrika manje laba ibona abayi-stumbling block ngoba lo uthenza into ekusithekeni lo kusho ukuthi unomoya wedlozi umoya wedlozi uvela ukhulume uthi hayi usibani bani wenza ukuthi nokuthi babona ukuthi abantu abayinkinga yilaba sigudluze laba banamadlozi nezangoma nezanusi ngoba kukho siyokwenza ukufihlakaleni kungaziwe ekukhanyeni as long kukhona labantu eAfrika njengoba kuthiwa laba babulawa bapave indlela yabo yokukhohlakala ningizwile kodwa bafa abantu abanedlozi bebulawelana bebulawela ukuthi banomoya wokubona izinto ngamanye amagama balahla idirection why sanikezwe iBhayibheli kulahla idirection hlalani phansi sime ngenyawo sithandaze